Cha madoda, uma nithanda ningahamba niyothanda ningishiye mina ngizosala. Mina ngiyazi iminyaka oyithandana nomuntu kayisho lutho ngoba lunye usuku lokwehlukana kanti ngiyamazi umuntu mayesefuna ukuhamba. Ey'nsukwini zanamhlanje umuntu akasaliwe usephathwa ngesihluku uzuhluleka uncama. Uthumela imiyalezo ingaphendulwa ukuthi ngesikade. Athi uxolo dale mina bengilele. Emina abantu bebadila ilanga lihlaba ukhakhaya. Athi Sithandwa mina sengiyalala ngikhathele. Uthi kanjani ilanga lingashonile athi ngiyeke ngesicefe phela ungishadile. Ulale nenhliziyo ebuhlungu kepha mawuvuka ekseni uphinde uzincama uthumele umyalezo. Phezu kwemiyalezo engaphenduliwe ngesinye isikhathi engafundiwe. Mina uthando lungicika mase lingasabhalansile ngoba lokho kusuke kuchaza ukuthi endleleni ukhona ozogcinela imalini. Kubuhlungu ukuphuma uthandweni nenhliziyo ephukile. Cha madoda, uma nifuna ukuyothanda mina ningangishiya nihambe niyothanda. Le ndlela esenifuna ukuyithatha yothando ngiyayazi ngike ngayihamba.